Athi wena Thando uyathanda ukusigulisa, uyathanda ukusanganisa nje. Ngangisho kahle ngathi lo muzi owabantwana. So angazi yini manje uzongibuza leyo nto leyo ukuthi mele sikhulume indaba yomuzi. Ngasho kahle ngathi nemuzi lo muzi wabantwana. Ngithi mina ke umuzi wabantwana bapha abantwana. Ngoba mangicabanga kahle mina yimi engawuthenga lo muzi ngi1. Ubala bapha abantwana mawuthi umuzi wabantwana. Ngoba it's like manje kuzoba yikhaya elikhulu leli. Ubala bapha abantwana. Ubala umntana wethu ubala nabo bonke abantwana. Athi ngangitshelile nje. Athi uyakhumbula ngesikhathi uthi wena ufuna ingane ehlangane. Kwaphelela laphi lokho. So ushintshile ke manje. So ngathi sothewe ngaye egole manje so ushintshile. Angithi kwakusho wena, wawusho wena ukuthi ingane emele ehlangane zibe nekhaya. Sekuphelele laphi lokho. Ngithi no mina into engiyibuzayo ngithi leli khaya mawuthi elabantwana baphi? Ngoba uyi1 umntwana engimtholile mina. Ibaphi labanye abantwana include leli khaya leli. Ngizokwazi. Athi kongaseni wena ogqugquzela into yokuthi ingane ehlangane zizokwazi ikhaya manje sowuthini kimi? Ngithi angikwale lokho. Yebo bokuyimi ebengigqugquzela ukuthi ingane zibuye ekhaya, ingane avakashe ekhaya. But ke lokho akusho ukuthi ingane zine right kulomuzi. Umuntu one right la umntwana wethu okuleli ekhaya leli. Umuntu one right lo mntwana wethu. Athe uyathanda ukugulisa. Ngithi aya ngigulisa ke bhuti bese ngithi awungitshele kukhona nje into ofuna ungazisa yona eyenzekalayo empilweni yakho. Sekubuza mina ke yazona. Athi yini? Ngithi nje kukhona nje mhlawumbe into ofuna ungitshela yona engayazi mina mhlawumbe nje ebalekile empilweni yakho. Athi ayakukho. Ngibuze ugcine nene ekhaya. Yemi ke loyo phela. Ngithi sengifuna indaba. Ugcine nene ekhaya. Athi why? Athi why? Ngithi hayi ngiyabuza ukuthi ugcine nene ekhaya. Kurong yini mangibuza ukuthi ubagcine nene ekhaya? Akusamelanga ngibuze ukuthi ubagcine nene ekhaya. Athi hayi ukuthi angiunderstand nje mfowethu ukuthi kuvelaphi konke lokho. Kuvelaphi? Ulokhu ufikile nje ubuzana nezinto, yimizi yini nani. Ngithi hayi bo ngiyabuza ukuthi ubagcine nene ekhaya. So yini difficult ukusho ukuthi hayi ngibagcine last week, ngibagcine last month. We understand le nto le. Yini enzima? Athi mfowethu asibona mina ngikho emodi ngiyokhuluma. Ngithi hayibo kunezinto engizizwayo la engingazazi ukuthi noma ze right na. But ke ngifuna wena ukuthi kube osiconfirmayo ukuthi ziliqiniso kangakanani. Athi iziplezo zinto lezo. Ngithi indaba yasekhaya ngingafundi ukusho ukuthi ngizokuthiwa wena buyolobola umfazi. Athi indaba yasekhaya kwenze njani? Yambona nje umuntu osho nga-attitude. Indaba yasekhaya kwenze njani? Ngithi abantu bathi bosekhaya wena nobhuti wakho. So impendulo yakhe. So ngithi wena wenzani ekhaya? Uthi hayibo bese babone ekhaya. Ngithi nafika ngifuna avumele yena and abone ukuthi sengiyazi ukuthi beya ekhaya. Athi ayakubalekanga ukuthi bese wenzani ekhaya akubalekanga kunezinto bese yolongisa akubalekanga. Ngithi kukhona yini umuntu okhona empilweni yakho manje? Sekubuza mina kusisweni Nkosi yami. Athi ukhona kanjani? Ngi-understand nje lo mbuzo wakho ukhona kanjani? Thandeka. Yo. Hayi mfowethu manje yabona lento yakho manje iqale ngibangela isicefe nje. Ngithi kanjani ibangela isicefe kanjani? Athi man hayi man ever since ofikile man hey hayi man into ozibuzayo. Ngithi hayibo ngiyabuza ngine right ukuthi ngibuza. Athi usukele eGoli uzobuza yonke lezi zinto zakho. Ngithi ngine right ukuthi ngibuza. Ngoba thina mas discuss izinto sigcina singaphumanga ne conclusion ukuthi ngempela sifinalize ukuthi ngempela simiphi. Every time masikhuluma ngezinto ezibalekile sizishiya zilenga like eyendlu nje ba sishiye ilenga. Athi ishiye ilenga kanjani endlu? Ngithi ngakutshela ngathi ngizokukhokhela. Ngithi uzokhokha lobu ukhokha amahafu nje amacucu iyofika nini kule mali esavumelana ngayo? Mawuyibheka nje wena iyofika nini? Athi mfowethu wawenza into oyibonayo and njazi abona manje ungibangela isicefe. Ngicela nje kungephe ibreak sis ke ngifocus kwibusiness yami. Yezona ucela ibreak kubhodi. Usengala ke manje okwesi4.
alikaphumi futhi kithi iqiniso ukuthi ubhutiza ngempela zikhiphani le ngasekhaya. Wathi sisi ngicela ungiphe i-break. Hayi unento eningi kakhulu, unento eningi mina ngisafuna ukufocusa kwi-business yami. So izinto nje ezi-useless njengalezo okhulumayo anginaso isikhathi sazo. Uyezwa na? Athi ucela i-break. Wathi ungizwe kahle, angifuni ukusiphinda, ngicela i-break. Ithi oh ayikho inkinga, ngizokunikeza i-break. Ngiyezwa ne? Ngizokunikeza i-break, but-ke sowuyimi, but-ke ngicela ukwazi ukuthi ekhaya boyokwenzani. Athi akubalekile lokho, njengoba bengishila ngathi akubaleke ngalokho, akudingi wena. Yezwa na? Akudingi wena. So sisi nje ngicela nje ungiphe nje i-break. Mase nge-right, into zami zize-right, sizohlangana futhi. Okwamanje nje ngicela nje ungiphe nje ispace sami. Ngihambe all the way from Johannesburg ngiyokwaliwe kwesi-4. Athi ayike mawusho njalo-ke but before ngibuyele ekhaya bengizwe ngathi wena kuthiwa uthatha umfazi. Ngabe uliqiniso kangakanani lokho ukuthi wena uthatha umfazi ekhaya? Hey! Ayideli nansi intombazane yezwa na? Athi Thandeka ngithe angifune ukukhuluma. Ngicela nje ungiyeke sisi. Ngicela ungiyeke. Buza ukuthi uzohamba nini? Ngicabanga ukubhukha nini? Ngithi hayi ngizobhukha. Yezwa na sengaxoshwa nakwami. So ngithi okay no, it's fine ngizohamba. Ayikho inkinga, ngizohamba. Ngicela sifanele nje indaba yomuzi. Athi indaba yomuzi no ngitshelile ngizokubhadara imali yakho. Ngizokubhadara imali yakho noma kuthiwa ngikubhadarele imali yakho, but you must know one thing ukuthi lo muzi lo, even noma kuthiwa mina sengikuthengele out, ngikubhayele out, lo muzi lo ubelonga kumntana wethu. So mayikuthenga out wena ukwazi ukuthi okusalayo umntana wethu une-right kulo muzi, uba umuzi wakhe. So kuzoba i-gift from kubaba wakhe kuyena. Mawukuthi ufunele ukuze eThekwini, ufuna uzofunda eThekwini, umntana uzosebenzisa indlu ngoba indlu yakhe. So wena sesengizokuthenga out endlini. Ngithi sikhulumile leyo, sengifuna ukuyazi eyemali ukuthi yona imali ke uyifaka nini yonke. Yezwa na? Athi imali yakho ngizoyifaka, ungastresseki nje. Nginama-tende, nginama-payment. Nabazi abantu bama-tende, nginama-payment outstanding. Ngisubmithile lapha, ngasubmitha lapha. Uyawasho nama-figures zikho, yezwa na? Ngisubmithile lapha, ngasubmitha lapha. Ngathi oh okay, shuthi-ke eyami-ke izongena nini? Ngathi no ngizofakela soon, ngeke liphele iviki ngeke ngakufakelanga. Hayi ngibonge-ke. Ngihamba-ke ngibuyele eGoli, nginama-question angaphendulwanga ngoba uvele wangibhlokha nje, akangafuna nokuthi nje ngisabathi ngiyabuza ukuthi ekhaya boyokwenzani. Wayibhlokha nje indaba yakhona, wayibhlokha. Ngathi okay no, it's fine ke bhuti wami. Ngahambela-ke ngabuyela ekhaya, ngilomfona, ngicela imali yendlu, ngicela imali yabantwana, akuqhamuki. Hawu ama-payment la kuthiwa ya-process-wa aphi kanti? Hamba isikhathi. Hayi-ke kufike ukuthi-ke manje ubhuti lona uthi sisi awubuye ekhaya. Ngithi Nkosi yami, kanti lento lena yini? Ngithi no hayi ngizobuya. Mangiye mangifika ekhaya fika futhi kushintshwe ngisho ifurniture. Kushintshwe nefurniture kule ndlu. But ngiyayibona ifurniture yakhona ukuthi manje ine-touch yomuntu wesifazane endlini yami-ke futhi manje. I-headboard ekhona manje, hayibo. I-headboard. Hayi kuqonda ukuthi babona masisi lapha endlini.
angithi phela sokwaningi and seyize ngibathile lento yokuthi ngiyaliwa mina ngisaluwakazi, but whenever efila engathi ufuna umuntu wesifazane ufuna uzongazi ukuthi unkosikazi ukhona, yabona angazi ukuthi usekutheni mase efuna mina ngoba lo muntu uyabona ukuthi unayo yonke inhlobo yomuntu wesifazane empilweni yakhe, yabona, but ikhona lento yokuthi nawe ndeni afuna ukuthi kumele kube yimi engizayo. Hayi ke ngiye ke ngithi mangifika nami sengifika ngiyabona sengiphethe le attitude yokuba iside chick ukuthi nami ngeke ngisafika ngiklina, ngeke ngisafika ngibe unkosikazi, nami ngizofika ngiphole nje, yabona. Nami sengifuna manje ukutreatiswa njenge side chick because ngiyabona ukuthi la hayi mana ikho lento ngiyadlalwa la. So athi hayibo dala ngisigcinele isandla sakho uzongiphekela yini, uyathanda ke ilemkhari ke. Ngathi hayi khathele kanjani yazi. Athi hayibo serious abangikhumbula isandla sakho ke ngize ngithengele nezinto. Hawu ngithi ngithengele nezinto ngivule ifridge. Lo muntu mayenze grocer akakaza enze grocer izinto ezisona so. Ubani benza nobani grocer. Hayi ngivule ifridge mangithi okay. Hayi mani ngiyabona mani ukuthi hayi mani ifridge lithi angihlale ngedwa la. Ifridge lithi nje angihlale nje ngedwa no. Hayi ngishintshe ngihlale phansi. Ngithi ngikhathele ngeke ngikwazi ukupheka. Athi okay uthi ke sambe ke bengikhumbula isandla sakho ukuthi uzongiphekela nje kahle ngithi okay no it's fine but ke angike ngikwazi ngikhathele. Athi okay asambe ke ngizokuhambisa ke siyohlala sambe siyohla ke wenye yamaja restaurant lapha emhlanga kuthiwa kwaZuma. Hayi ngikhempele khona ke sihle ke futhi sibuye kube mnandi ngalolanga lelo ngakusasa ubonakala ukuthi hayi futhi nje kumnandi nje. Hayi izomoshakala ke la mangene ikholi. So le call engenayo ngiyizwa le call ukuthi akusikholi yelocal le and ilanguage ekhulunywayo la ilanguage and ngiyayizwa ivoice ukuthi ivoice ke yomuntu wesifazane. Ngibuze ke mina hayibo maqeda khuluma ne call then uthi hayi ngithi icall yazi ekhaya umuntu mabani ekhaya athi akubalekanga. Ayi ngizwe ukuthi ngiyacasha ngithi oba vele bengizwile eqaleni ukuthi lo muntu lona kuthi uthatha umfazi bese ngithi umfazi wakho agxume ngithi umfazi wakho athi nginomfazi ngimthatha yaphi mina umfazi angithi umfazi wami uyawazi ukuthi uyangethuka lokho ungethuka lonto le ngithi ngizwile wena kuthiwa boyolobola ngizwile kuthiwa benihambile nomfonini yolobola athi ubani otshele lonto leyo ngithi akubaleka ngalokho but okusalayo kumele wazi ukuthi ngiyazi ukuthi wena unomfazi manje ekhaya umthatha kanjani nomfazi ngaphandle kwemvumo yami kanti yini lento ebesiyenza ola long siyahlukana siyabuyelana and mase ngiphumile kuwe uphinde kube wobuyelayo uzo ufuna ukuthi sibuyelane kwenzakalani why wangitshela ukuthi usothatha umfazi why bongitshela athi mani wehlisa umoya kusuke kuyinto ephuthumayo into ephuthumayo into ephuthuma kanjani ungempela usho ukuthi wena unayo umfazi ekhaya confirm ukuthi wena ukhona umfazi ekhaya ayibo athi ngigcine ngimthathile ke umfazi cabanga guys bengifikile i2 days yonke bokumnandi ku husband and wife uyazwa na ku husband and wife so ngaleli langa leli uzothola ukuthi uyaconfirm ukuthi hayi impela ukhona unkosikazi ekhaya ngithi ulobole nini athi hayi kwaba into eshishayo nje ngimlobole ngesikhathi ebesixabana nawe la undaba yendlu uzumbiza ukuthi bangazi bofuna imali abantwana wazo wathi wena angawazi ufunani kwindoda useless kangaka useless so ngabona ukuthi ke umfazi wanzi waqala wakubiza ngokuthi useless ayisekho into esazolunga lapho vele into yethu bengasacacanga nje but bengizama nje ukuthi ke ibe khona into ekhona but ever since wena wathi ngi-useless so ngabona ukuthi kwamele ngifune umunye umfazi kusho yena uyakhumbula ngixabana naye ngimhlohlela impahla zakhe kuplastic emnyama ngimgoba ngimxosha endlini ngathi mangikwatile ngasho ngathi wena useless ngoba kunezinto abengazenzi
and ziyangifrustrate kakhulu nje kakhulu. So usebuyela back kule nkulumo ukuthi ngambiza ngathi mina useless. So wabona ukuthi ke shutha akasoyindoda kalutho ke ngcono ke afuna omunye umfazi. Wathi yebo kwesisi bengiyolobola ekhaya. Manje wayungibizile la. Ngibizeleni ukuthi bengifuna ukuthi silungise nje izinto nje bengikhumbule njengonkosikazi wami phela unkosikazi wami wokuqala. Ngithi nesithembu. But umthatha wesithembu uthi mawuthatha isithembu ke unkosikazi omdala kumele umazise before uhambe yolobola. Wena uhambile wayolobola ngaphandle kwemvumo yami. And nibe niyonyoba kahle nefamily yakini. So lo mfazi omlobolile uhleli kuyiphi indlu le? Uhleli kule ndlu lena eyafika yakhiwa yimi. Uhleli kuphi umlobolele ukoti zaphi lo makoti lo wakho omncane. Athi akubaleka ngalokho but ke kumele ulazi ke iqiniso kusekhona komfazi. Wathi he athi usekhona komfazi ngihambile ngayo lobola intombi yangasekhaya. Lobola intombi yangasekhaya yebo ngilobola intombi yangasekhaya. Ezoba seduzane kukama nobaba sebebadala. So bayamdinga umuntu ozobabheka. Yes one. Sebe umama sebedinga umuntu basebekhulile badinga umuntu ozobaqaphela. So ngihambile ke sesingayolobola. Sengifuna ukwazi ke manje ukuthi ulobole nini? Asho athi uyakhumbula ngesikhathi esithize. Ngithi mina angikho. Ngithi yebo ngiyakhumbula ngesikhathi ngifike ngigqokeza ama-locks. Yathi yebo ngaleso sikhathi. And ngakubona ngithe mangithi ngizothatha izinto endlini. Oqinisile even kokungiyami le ngajika. Ngangihamba ngalolanga ngoba wafica ngifaka amabhakla nje ngangenzela kube safe ngoba ngangihamba ngangiyolobola. Uyolobola ngiyolobola khona unkosikazi ekhaya. Ngingazi guys ukuthi ngithathele ngihlanganise nani khona unkosikazi manje. Ngithi ke isibeka phi ke manje le nto leyo. Sengicela ke nje mina ngoba indaba yendlu uyahluleka ukubhadala imali yendlu uyahluleka ukondla abantwana. Manje sekunomfazi. Ithini into? Ngicela uhlalise abantu basekhaya ubachazele nje ukuthi sewunomfazi ekhaya nami umkhulule. Athi ke sefele ngiyakhulula nje. Ukhona umfazi ekhaya ngiyakhulula ke manje ngempela qhubeka nempilo yakho. Uyezwa na? Qhubeka ke manje ngempilo sekunomfazi ekhaya. Ngithi ayibhuti ngiyabonga wangalako kwesi5 ke. Ilapho ke esadecide khona ukuthi ngiyayivala ichapter kaSorenson. Ngiyaphuma futhi empilweni yakhe. Ngoba ngithe mangimlandelela ngama-calls indaba yendlu nezinto esasisebenzile naye ngathola ama-threat. Ngathola ukuthi athi mina ungangithathi kancane. Ngiyazi la uhlala khona, ngazi ngisho umsebenzi wakho. So ngeke ungithathe ngisho iminute ukuthi ngize lapho. So khuluma ubheke ukuthi ukhuluma kanjani. Ngoba na sometimes ngimfonela ngimthuke ngifuna imali endlu yami. Athi ke sis ngeke ungithathe ngisho iminute. So ngabona ukuthi ke guys impilo yami ibalekile. Njoba ngangisarendele indlu ngamsandele i-affidavit. So indlu ingakuye namanje nawendene mangimfonela ngicela imali yendlu imali ayitholakali. Sometimes uyofaka lo 5,000 but nje imali asayikhokhile less than 100,000 so far. Sesikwazi sineminyaka nje sihlukene
less than 100,000 and entweni zabantwana ke ubhoti ke akekho involve yimi engisibhekelayo. So guys ke olwami uhambo ke noSeronso laphela ke kanjalo ngokuthi ngathi ngincamela ukuthi ngicale ukushiya yonke into and angifuni ukuthi ngilonge imbangela umsindo ngoba ngiyabona manje ukuthi mina njengomzali ngizogcina sengiluza abantwana bami. So ukuthi ngiphephe ngathi nje kulungile ngizoqala phansi yonke into. So maye qhamukile efakele leyo mali yendlu kuyibonus game but ke angisayibhekanga and futhi nje kanje lokuthi nje ngiyayivala ichapter yakhe sahlukana kanjalo ke thandwa sami. So nje sanibonani ngizophendula imibuzo ebengiyibona kuma comment section. Abanye bebabuza ukuthi ngisahlala nazo ini ingane zakhe. Cha, zabuyela back komamazo kwafika isikhathi sokuthi ngibabuyelise abantwana ke okungekho mnandi shem ngoba bese bebondile nami but ke futhi ngisaxhumana no mama wakhe lomunye bengihlala naye ubudlelwane bethu bo right ayikho inkinga. Abanye bebebuza ukuthi Thandeka kwenzeka yonke lento lena why ungazisi ifamily yakho why bungatsheli ifamily yakho ukuthi kwenzeka lento emzeni wakho. Guys kuba nzima kakhulu uma umntana wentombazane njengoba ngangichazile nje ukuthi mina abantu bengiclose nabo abasekho bonke. So ngathatha i-decision ukuthi izinto inkinga engibhekana nazo ezami noma ngangazi ukuthi mhlambe mangiye ekhaya mhlambe bazofuna ukuthi benze something but ngathatha i-decision nje ukuthi uthi ngingaba involve ekhaya since omama bengasekho and ngiyambona lo muntu ukuthi umuntu onjani. So nje konke bekwenzeka bokuyimi nje ngingafuni nje ukuthi umndeni wami ube involve. We understand. Abanye bebebuza ukuthi so Thandeka ngempela wamnikeza indlu ngo-2.5 yezona. Yebo, indlu yahamba indlu ingakuye I believe manje ngezwe kuthiwa yena wathenga indlu kwenye indawo and then lendlu engangithengile ihlala ubhoti wakhe nonkosikazi wakhe. So indaba ukuthi ubhadara kanjani wayibhadara imali usabhadare I think it's a half, not even a half. It's esencane kakhulu imali ayikhiphile kulama 5,000 10,000 ebeloke wakhipha. So nje imali engasho ukuthi usayikhiphile less than 100,000 kahle mangibala nje. So nje imali engekho at all. In terms of ukuthi uyasupporta yini abantwana, cha abantwana kabasupporti. Ubudlelwane bethu bunjani ngadecide ukuthi kumele ngimxolele ngoba sometimes uyafona afuna ukukhuluma nengane yakhe ngathi phela angikwazi ukuthi ngimstophe because ingxabano yethu istop ekutheni babe nobudlelwane nomntwana. So nawe ndene uyafona afuna ukukhuluma nomntwana futhi ngimnikeze ngoba angifuni umntwana angiblame kusasa athi wena wangiblocker ekutheni ngikhulume nobaba. So nawe ndene mayezwile ekhumbula uzobona ngekholi ingena ethi ucela ukukhuluma nomntwana ngimnikeze ke futhi. Guys, kubalekile ukuxola ngoba uma ungaxolanga impilo yakhe ibuyele emuva. Uzivalela wena kwa impumelelo yakho, uyivalela wena impumelelo yakho. So ngathatha isinqumo sokuthi ngizoxola konke ebesikusebenzisa ndawonye uzosala nakho. We understand. So nje impilo yethu yaba impilo ekanjalo. So uyakhuluma nomntwana wakhe mayethandile but in terms of support cha akasupporti and futhi ngimxolele angimbambelanga iqhubu yena uyodila nento zakhe mhla uNkulunkulu emkhumbula nje. So wenzani manje ukuthi wenzani angazi ukuthi wenzani but ke ngiyacabanga ukuthi nayo impilo yakhe iyaqhubeka ngoba phela sekukhona umunye umuntu empilweni yakhe. I understand nama ngisafuna ukuthi ngilombuza ngiba involve. So nje kwaba nepeace ngoba ngifuna ukuba safe
ngingafuna ukushiya abantwana bami. uNkulunkulu kuningi angibekele kona elifeni. Manje nginomuntu o very supportive ebantwaneni bami, nginomuntu onginakekelayo engasho ukuthi so far i-role kababa uyayidlala ebantwaneni bami. So nje guys, bengithi nje ngizophendula lokho. So istory sami ke nje siphele kanjalo guys. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ningephe indlebe nokuthi ngisharishe i-experience yami. Abanye bebethi Thandeka, we can't believe ukuthi lena ngempela impilo boyiphila, impilo yangempela na. Just to confirm guys, yes, bakungasiyo nje i-story mhlambe impilo ebest uThandeka ebehamba phezu kwayo. Impilo yami yangempela le, bengingasi ukuthi ngizicreatele i-story, cha, bengasikreathanga i-story. Impilo nje engithe ngathi go through yona ngisesemshadweni. So guys, ngiyabonga kakhulu thando zami nokuthi nje nibe nami throughout, ningilalele. And into engibonga kakhulu kule experience ngishare nani ukuthi I have seen abantu abaningi besifazane coming forward ngezinkinga ababhekene nazo emshadweni yabo, nezinkinga abafisa ukuthi bathola amandla ukuthi baba nesixazululo, abangazi ukuthi bazophuma bebashonephi. Ngiyakubonga lokho, and ngiyakujabulela ukuthi ifoni yami ibusy, abantu besifazane bebesho ukuthi mina I'm going through this thing right now Thandeka, you understand. So ngiyabonga bosisi, ngiyabonga bodadewethu, kunobhuti nabo ngingababala mhlambe be3 or 4 abazile forward kimi bathi sisi baba bahlala phansi bangichazele ukuthi nabo they've been through a similar situation, you know. So makube bebona umuntu wesifazane eza forward ezochaza nje babuyelwa lithemba ukuthi ngempela uyakhona ukuthi undlule ebunzimeni, uqale phansi impilo. Guys, ngiqalile mina impilo phansi, bekungekho mnandi, bekungekho lula, but ke uJehova ngiphila amandla. And into engisize kakhulu ukuphola, ngaphola enhlizweni, ngaxola, ngaze ngakwazi ukuthi kumele ngiqale phansi ngoba ngela senginabantwana. Uba kuthiwa mhlambe bekuyimpilo yami nje ngedwa bengizothi hayi, yabona, but ke manje sekumele ngicabangele abantwana bami ukuthi okay, abantwana bami basithola kanjani isinkwa, bayamdinga umama. So nje ngiyabonga kakhulu uthandwa zami ngokuthi ningisupport. Ngiyalibona nepage likhulile kakhulu, ngiyabonga nje, i-following inkulu kakhulu uthandwa zami. Angazi ngiyathoba kini kubosisi, ngithoba kini bobhoti beningilandela kakhulu. Ngisazoqhubeka nje sengishare ke i-journey yami elifeni ukuthi nje ezinye izinto ngaphandle komshado zikhona, nezinye izinto ezenzekayo kuma families engeke ngahlangabezana nazo emndenweni wami uqobo ke manje, you understand. So mangithole nje isikhathi engizongixoxela nje ukuthi mina ngihlangabezane nani empilweni nje. So ukushare kwami i-story, it's not about ukuthi ngifuna udumo nani, but ngifuna ukuraise i-awareness ukuthi it's okay ukuthi ukhulume ngezinto obhekane nazo, you understand. Ungawuthwala umthwalo uwedwa, uthola umuntu if umuntu ongathanda ukuthi izinto zakho zibe public, zibe out there njengesikathandeka, thola umuntu othola ikhona lapho uzokwazi ukuthi uhlambuluke khona, ukhiphe enhlizweni yakho. Mhlambe isixazululo isolution ungayithola, you understand. So le ndaba yokusaba ukuthi manje ngaxoxa uzothiwani, ngizohlekwa, o mhlambe njengoba ngihleli nje kulomshado ngisengihlalele ukuthi nje phela siyamazi usibani uganele umuntu ophezulu. So
lento ye-stigma yokuthi i-status sami mangiphuma mhlambe kulomshado bazothina abantu ngoba phela ngimina mhlambe ngigana usaziwayo or ngigana induna or ngigana umfundisi. Uyayibona lonto leyo. So mangiphuma kulomshado bazothini, kodwa izinto ube usha ngaphakathi. Mina I'm one person ongayi-encourage into ye-divorce, but ke sesiwami nawe bhuti wami, wena ubuhlungu bakho uyabazi. Thiwa icathulo ziziwa umnikazi wazo. You understand? If ubona ngempela ukuthi kuyashisa, ubone ukuthi iyabona la ngiyashisa, sometimes it's worth it ukuthi ushiye nawo konke, ngoba abanye abantu abekho nje kulomhlaba because ubefuna ukuthi masephuma aphume nento zakhe zonke. Sometimes nje uphume uqala phansi kukunikeza ipeace. Ngaphuma mina ngaqala phansi, like mina ngaphuma ngangishinga lezi zinto sasizinazo. Imoto yami yokuqala nje imaster angizange ngithengise, ngaphuma ngabuyela phansi, ngadowngrade ngabuyela ngayo driver imaster 2. Uyabona, ukuqala phansi kuyaqaleka thandwa zami. So uNkulunkulu anibusisa.